Imizamo yokulungisa umonakalo odalekile iyaqhubeka ngemuva kwemvula ebinganqamuki. Labanye umkhukhu vele hambile, abanye bashonile, senanyalo vela kubhisi nalamanda waphumi. So ngalendlela leyo vela la kuyahlupheka iomara. Sesibonile ngeke sake eduzane nemvula. Indodana yakwaMculuve uSipho namanje isanyamalele. Kukholakala ukuthi yagwiliza ngenkathi umuzi wakubo ucekeleka phansi ngenxa yemvula enamandla. Sivo ukuhlungu vela. Ngoba siyabava vele bathi bambonile bagcina bangakamtholi, bambone ugcina kamtholi. Labanye babathola mara yena abamtholi. Siva ukuhlungu kakhulu, asakwathi ukuthi kumele siyendeni. Ingaphezulu kwekhulu imizi kanye nemigwaqo ecekeleke phansi eMbombela, eNkomazi, eBushbuck Ridge, eThabathwe kanye nakumasipala eMkhondo. UNdunankulu waseMpumalanga usehlonze izindawo eziningana njengezinhlekelele. I-assessment sesiyenzile, i-disaster ideclariwe, bese ke okuzoyenzakala ukuya phambili ukuthi ke siqale silungise lezindlela esizibonile ezozinakele. Ibhuloho elihlanganisa iKanyamazane kanye neTikwane South libhidlikile nokuphoqe abashayeli ukuthi basebenzise umgwaqo uN4 kwagcina sekudaleka isiminyaminya sezimoto emgwaqeni.